Mondise ungithinta emanonini mawukhuluma ngengoma ethi Thokoza ebenenhlanhla yaqokwa yavotelwa abantu ukuba ingene kwi-top 10 yokhozi. Angikholwanga ngangiseMpumalanga kuntambama ohlelweni lwe-drive entambama uJathu Ugodo noSelby umakata izidu dule bememezela ama-nominees engoma ezikhethiwe. Angiyazanga le yanto ukuthi isho ukuthini ngoba mina ngonyaka ophelile ngiqeda u30 years ngicelebrate u30 years ngisendimeni ngisemculweni. Kukhona okuhle kukhona okubi noNkulunkulu nje angiphilise ngize ngifike kule minyaka ngisendimeni ngiphefumula konke lokho ngiyakubonga. Nginingi imibuzo engihlale ngiyibuza yona eminye ingifikisela inyembezi sikhulume ngeBig 4 mina insizwe enganginazo ayisekho zonke zontathu. Kuyangilimaza lokho kuhlale kungibuza imibuzo nje ukuthi ngasala ngoba nginjani ngoba ngenzeni uyabona ngoba uNkulunkulu kumenzeleni ngathi kulungile kukhona mhlambe ayesafuna ukuthi ngikufeze kodwa kuyangilimaza ukuthi mina kulezi insizwa ngasala ngedwa. Ngiyangithi ngcono nokuba sisele noma sibabilike noma sibathathu ke khamba wedwa kodwa kuyinsuku uzomuntu ezomuntu kodwa nje uyangivakashela lowo muzwa njalo. Ngishayela ihlombe elikhulu ukuthi ngathi ngicelebrate u30 years ngaphinda ingoma yami yaqokwa yangena lapha. Ngithi ke kulabo bantu ababa nombono nothando bafaka imali zabo bavota ngoba kungenwa ngevote lapha engikuthandayo. Ngisuke ngimangale kungiphatha kabi nje umuntu obuza ukuthi athi ingoma ingene kanjani kodwa wazi ukuthi kuyavotwa. Uyazi lento ivele ibe ukudelela okuyisimanga. Awutsheli ngani abantu abavota ukuvala ukuvota khona uzobuza ukuthi ingoma ingene kanjani. Bese thatha amamiliyoni yakho nama1000 ufakele abantu obezwa kakhulu. Msubuza ingoma enye ngize futhi ngithi hawu kwaze kwakubi emculweni kaMaskandi kulezi ngoma lapha ilena ofune kuyibuza ezinye uyazazi. Ngiyibona inzondo nobubi bomuntu kodwa kumuntu sengayelapheka ngaye. Umuntu akalunganga ekukhandweni kwakhe uNkulunkulu wenza ngamabomu. Ufakazi nanku Mondisi akusindwa ngisho endlini ngobulongwe bomuntu kusindwa ngoba esilwane ngoba vele uNkulunkulu mhla edala umuntu saqala lapha isiqalekiso. Kuyiqinisela imsula mfowethu ngifisa ukuthi mina sikubongele lokho yana kuyinhlahla engandele bani enkulu usuka kude nomculo kakhulu ngisho emlandweni ngithi ngiyabuka kibantu engilingana nabo ngibuke angikhumbuli ku-top 10 kulesikhathi samanje umuntu ongangami nami ngingena ku-top 10 ngalesikhathi ngingaka angidingi futhi ihlombe lomuntu nami ngingedwa ngiyishayela ngibonge nalabantu abathandele ngoma baze bavota ukuthi ikwazi ukuthi ingene lapha. Ngiphinda ngizobonga kibo bonke abangivotela namanje ngisabonga. Ngibonge lo number 6 kimi mkhulu kakhulu. Le top 6 nje kumina iyohlala isikhumbuzo kumina esikhulu kakhulu. Ngibonge lena lezi ingane zabantu esasinazo kule top 10. Ngiphinde ngithi kule top 10 mhlawumbe mangingabhekwa lapha ngokwe-age mhlawumbe mina ngimdala kunabo bonke laba bantu. Ufekile ngoba ngisho uMajola lapha umfundisi usibalo wami hayi phela uzemva kwami akukwazi manje ke uyabona ke ngibonga ngifikile ngimdala ngamasu nje okubizelwa kulento ukuthi uyakwazi ukwenza nengoma futhi uyifaka istyle samanje ngihambe nesikhathi ngalanda futhi ingane zabantu kulo 30 years. Ngiyayibonga futhi abaculi bangihlonipha nje futhi uJaiva Zimnike umlabalaba umzukulu uSikhumba uLuve Dubazana uGatsheni uPhakamani umfokalamula ngakithi zangikaka nje insizwa e-studio ngathi bafanele sishintshe nje lento lo 30 years ke senze nje okuhlukile sakhanda ama-backing ahlukile engikubongayo futhi angigcinile mhlambe futhi ngizobuya nabanye nje ngoba inhloso yami ngiyakha ngifundisa umculo ukuthi umculo ukuzwana umculo ubumbana abaculi baphesheya bayahlangana benza ingoma benzela abantu idayise yenza imali hayi ukuthi umculo ngokuhlukana ngokuxabana. Kufanele sifundise labalandeli bethu thina siqine kakhulu esiculayo
Imsindo yamahlokohloko namagwababa namankankane singayilandeli kakhulu. Sifaka yithini esicula njoba kuthiwa umlandeli. Cabanga kumculi sekuyena olandela umlandeli akuseyena umlandeli olandela umculi. Umlandeli useyitshela umculi ukuthi enzeni cha siyanithanda nisupporta nikhipha imali ngesupport but hayi ukusilawula. Hayi kusilawule emsebenzini nathi la nisebenza khona enkampanini asinasey asisho lutho asinaze nikwenza kabi nenikwenza kahle manje ke hayi khona into esidlulele esingene yaze yadlula endaweni engafanele kodwa umculo thina majongo asubambe mina kulo 30 years kuningi ukukhuluma nensizwa kukhothama unomthebe wesizwe isilo samabandla sikhuluma nensizwa zomculo wesintu kaMaskandi kuhlanganiswa amaguqa kukhalelwa inkosi yethu. Ngiyanibonga nonke kuMaskandi nabadala kimi nabancane ukulalela nje lento engelutho ezalo u4 wakwalanga nokhomsile. Ngiyanibonga nonke futhi ngiyanihlonipha uphinde sihlangane silungise kuhamba undunankulu kaZulu umuntu onokwaphinda ngene iphinde kuhlanganwe kube khona iguqa eliphumayo konke sikuhlanganisayo ukuhambelana kwethu nawe noma singapheleli kwezinye vela kuphelelwa omunye usuke endaweni ethi kodwa sesiyakwazi ukuthi makuvela umkhuhlane siya abanye bethu noma ngekho lapho siye siyokhalelana njengabantu abasebenza ndawonye engibatshela ukuthi makushone unesi ubona ngamanesi makushona iphoyisa ubona ngamaphoyisa nathi asihlonipheni le ndaba ngoMaskandi ngabacula ukuthi khona nawo umndeni ukhona umndeni aseyikhandeleyo wona uyabona yonke nabanye ya engisho ukuthi ke ngiyaqoqozela kakhulu einsizweni endimene yomculo ukuthi asihlanganeni singavumi ukudungeka njengamanzi ezintweni ezisithintayo emndeneni yethu sisonke sazane sinikana isupport ithina sisemculweni ithina esiculayo ithina esiqonda kangcono ukuthi umculo yini ongaphandle yena usuka ayithathe ngenye indlela mawala afisa ukuyofaka amandla kanti ayikho ngomkhonto nemshizo kuyasetshenzwa lana kahle yebo kuba khona nje ke lokho na kwi-marathon magijinywa kuyagcotshwana futhi nesikhathi sika sorry kuyenzeka sisuke singekho veli uyabona so kuyinte kanjalo nje isifisa abantu amaphaphu ibewehlisa ngoba ukuzwa ukuthi ayi lamandla kodwa seyidlulele ulalela umuntu ephawula ukuthi ayi lamandla okhuluma ngawo hayi ngeke asengaphezulu ufuna sibakhuze hayi asedlulele buyana kuyaculwa nje kamnandi kwenziwa into enhle ejabulisayo akwakhiwa ubutha ilokho nje emhlambe engakuchaza nokubonga insizwa nje indlela ukuthi ziyakwazi ukuhlangana namhlanje sinongoma sinefolo lika Maskandi yonke le ndayi incane ukuthi ngale kokucula sekuphinde kuzaleke okunye ezinye izinto ezisihlanganisa ndawonye into engajwayelekile ubona nje oMaskandi begijima ifolo ndawonye ngesingami umlando oyisimanga loyana abantu abanamagama bonke bekwazi ukuthobelana bekwazi ukulalelana benza into enhle kanje nomunye ahlisa umdlwenga wakhe kukhulu kakhulu lokho yana okunye delicious kufanele sikuqonde ukuthi into enhle ayikhandwa kamnandi ish nekhekhe libhakwa nje alibhakwa kamnandi sake sezwe kukhona ukugxobana okuthile kukhona la khona ukukhomba ukuthi izinkulumo ayize kunokushayisana kodwa ziyahlangana insizwa zikhande into enhle ngoba into ephambili kusuke ukuthi akujatshulwe ulimi lwasensizweni uyabona nje umuntu mhlambe maye ngangibona lapha esifice nginebandla ngishintshe ebusweni ngoba le nto ngikhuliswe ngayo yobuholi bobukhosi ngeke uyigidise phela ingoma utamatisi uzobola kufanele ushintshe amehlo kushintshe yonke imuthi ukuthi masenze nje mase kudlulile futhi lokho mbambathe kuphushe lapha kabi kobhlu mase kudlulile futhi siqeda ukugida ingoma so sesizixoxela sesihlekela nje nebandla sekumnandi ngoba besisenza le yanto ukuthi mayiphile ihlonipheke ibe nesithunzi nanokuthi mawunika into ke kuthiwa yenze ikufanele uvamise ukuthi unganyantuzi uyenzisise iphile
mawubekwe ngasebuholini icace futhi ibe yinhle ngokulalelana ngokubambisana uyabona. So nje ngiyabonga kakhulu einsizweni zakithi zomculo ukuhloniphana okungaka kukhulu kakhulu. Uyazi ukulalelwa ingane yakomunye umuzi izalwa ubaba nomama bakomunye umuzi nawe uzalwa ubaba nomama wakomunye umuzi. Mina ngikuthathi njengento encane futhi kulesikhathi samanje kunzima kakhulu ngoba sigqoka amabhuluku afanayo uyabona. I-prize isuke sithenge edolo ngendlela efanayo kodwa kuyiqiniso ukuthi ngeke salingana ngoba vela sifikanga kanye kanye nolwazi lwethu alifikanga kanye kanye. Kufuneka siphakelane sikhelelane sifundisane kube khona okunye okuzuzayo ngokuhlangana nomunye ukuthi hawu uyazi ngokwazi bani ngifunde into ethile. Kuningi mina ngikufundile kulezi insizwa zendima kaMaskandi ngayedwana ngokuhlukana ngoba mawumholi amehla akho ashapu ufunda wonke umuntu ngokusheshsha ukuthi lento ukuzihlangane kufuneka ihambe kanje. Manje ke kuhle kakhulu siyabonga. Sibonga isandla nobuchule kunjalo nobugagu nje nesiphiwe esihle sokukwazi ukuhlanganisa abantu begcine beyinto eyodwa ngoba abantu abekho lula. Ayikhona lutho ayabalula kodwa ngothando nangokubekezela nangokwazi umuntu uyakwazi ukuthi umuntu umlandelele ugcine usukwazi ukuthi ngampela ayibone le ndlela osukumkhombisa yona ngoba mawumholi igama elithi hola lide nalo lijulile. Baba sikubona uhamba kakhulu ngokuphakama kwakho masibuka ukucula udlala noStallion udlala eNkabi Record manje nadonsa igcomala komolo nayakha yanto yinoni nje silokhu silihalela silibukela ukuthi sithi kodwa abasaphaki awu nenzani ilokhu Stallion ilokhu ucole lithi nje elinonosela izwe. Siyabonga nalapho umuntu aqhubeka bonga ukuthi angazi mina abanye basho okunye nabanye basho nocola basho okunye nabanye basho okunye khona abafise ngabe inqola isimile ungazi uthi iphazamisaphi khona ucola bathi ayikona ngeke umgodlo usagcwele la ngoba ngizokubonga lokho kwenziwa ile yansizwe yakwamiyeza eMnambithi ucola ukuthi sibadala kangaka iconnectwayo nekubonayo umenywe kuthiwa sondela baba sizosebenza lana kesiphele libhodwe bodwe akukuncane akukuncane ngapha khona uthi yena usedelile khona kengena uthi mina ngaze ngizwe lutho kwasekuqaleni uhleke nje uthi uzizwe into emnandi ejulile kuyokuthatha isikhathi ukuthi ukwazi ukubona into yangempela. Manje ubona ukuthi kunamagama manje umuntu uma uyomtshela behlwele ukuthi hey Sithole angikufuni wena oba kwenze njani kodwa sizwe sakithi hayi khona abaphaphu phansi cha siyabonga kuxola siyabonga Miyeza Mzukase mfana kithi angazi lapha kwiNkabi Record lento enhle kanje uma abantu usiphekisa ibhodwe sibadala lizwakale ulizwe mawulisikazi ulithi abantu bonke baphakamisa amehlo bethi hey kwamnandi sikuzwa lapha konke lokho kusasitshela ukuthi ayikhona umgodla vele kusamele isizwe nje vele asikadeli kusekuningi kusafanele sikusho siphakele isizwe ngomculo masisaphila nje ngisho singadondolozela masiyofika esikhatini sokudondolozela mangabe liyo belisaphuma izwi hayi soyibeka phesha yakucula amakhehla agcwalisa abantu bethi ngisho la kubizwa bona labantu abadala akufiki nomuntu osemncane niyekhona niyogcwala niyolalela ugogo nilalela ikhehla nilalela umuntu omdala ngoba la phesheya manje ke ngeke isize leyo nto esakini salokeza usifuni mkhulu wakho uthando wakho omunye umuzi noma kwenye indawo nobaba wakho umfuni uthanda ubaba wakwenye indawo akwelinye izwe ayiyenzi sense lento wabona ngabani ukuthi khona lento uyayibona manje ke hayi asibambeni nje sivume impilo inezigaba zayo khona abadala khona abancane futhi akuvinjwe esango ukuthi akusuthandwa lokho konke nje umuntu ufike ayibekele umuntu akhethe kuhlo kwempahla esitolo futhi mangesiyo usayizi usukunelungelo lokuthi ayi ake ngithathe okunye lokhu yaxeka lokhu kuyangiqina hayi impilo yilula nje akukho efika la ilwisa khona ngoba akukho la ubona kuphuziswa khona inkomo ikhamsiswa ngenkani hayi inkomo
Hawu bakithi hawu. Ngalawo mazwi ke sithi wena mbukeli, wena mthandi womculo waseNingizimu Afrika, awuziphe nje ithuba. Uyeke politiki, uziphe nje ithuba. Ubalalele nje. Uziphe ithuba. Kakhulu. Kukhona into ongayibone ushintsho nongakuzwa. Lokho othi awukuzwa, khona ongakuzwa. Ukusize futhi. Ngifisa ukwazi baba ukuthi zikhona nenhlelo mhlawumbe onazo somnandi zakulonyaka mangabe kukhona okusebhodweni njengamanje noma usesenhlelweni zokuthi kube khona kasiphakela khona. Mhlambe nje umuntu uselapho ngempela ayinhlelo sikhona kakhulu ngoba kumanje nje siyaqalelela nesone phela ngithi sengibuye ngenza uThokozani Langa kwesikhathi ngibuye ngenza nesomnandi sibhizi nje manje sihlanganisa usomnandi sibona ukuthi yini esikhanda ngaye ngoba usomnandi akafani noThokozani Langa sibona ukuthi ethe ukuhluka siphinde sibonge futhi ne festival le isomnandi music festival ebukakale kulonyaka esisuka kiwe iphakama ngendlela eyisimanga sibonge kakhulu isupport yabantu ngendlela abafika ngayo Olundi siyabonga kakhulu siyacela bangadikibali noma ngakhona bangakuthandanga mhlambe futhi kuyolungiseka ngoba alikho isoko elingenasici kodwa nje sibathembisa okukhulu ngaso sonke isikhathi nokufuna ukuthi indlela yini lesingalo siqhamuke ngaye eceleni belobe jabule njalo konke lokho siyakuthobela kakhulu ngoba akusikho ukuhlakanipha nokuqonda kodwa nje kuukuthi isilalelane senzele abantu izinto ezinhle khona ingoma engayithanda kaGcwensa eyayithi umuntu wonke akahlale kuyikhono lakhe wabhala lo yamfo lapha umuntu nephiwo zabantu mina mhlambe kuyangisiza naye ngilalela namagama mina nguThokozani ngusomnandi manje mawufuna ukungikhipha kula magama ke uthi angenzeni ngibe ubani ke usilwane empi ngibe ubani delicious mina intezimnandi ngoba sokadlani mina usuyoyihlaza ngomphesheya mina ubaba washo 2008 ngempela angikholwanga nami ngihambela ngeSpain ngathi mina bakithi ubaba kanti igama lo muntu lemlandela akukho kunye ngempela manje ke bakithi asincenge impilo nathi siyadinga ukufunda esingakwazi kwabanye nathi sibancane kwabadala sibadala kwabancane ukufunda kupheli siyafisa kuyingwevu ezingapheki kwethu sithole nathi zeluleke ukuthi mawusumdala umi phambi kwabantu ukuze ugcine indawo yakhe ingalimazeki kwawena uhlala kanjani ngiyo ngokuhlonipheka ngoba nawe kufanele uhlale uhamba uzibuka ngima ngakho ngisho kuyiki umlomo wami usho kuyiki izandla zami zithinta endaweni efanele inyawo zami zinyathela la kufanele khona indlebe zami zizwa okufanele zikuzweni uyabona amehla amabuka kufanele akubukeni ngoba kulele lapho emakhaya bakithi ukufundisana nje impilo kancane kancane kodwa onesiphiwo sokulalela uyakucosha okubili okuthathu kumsize kumakhe khona kungabi nanhlanhla yesiphiwo sokuzwa kuyenzeka kube neshwala lokho ongeke ulenze lutho sizalwa phansi kwemikhokha ke yasemakhaya yasemakithi sibanjwe yiyo isifaka ezintweni eziningi ezahlukehlukene kodwa nje ngomculo siyabonga umuntu akakuzuzile kuningi okuhle kube kuncane okubi uhambo ke luneyinselelo zalo naseBhayibhelini uma abantwana bakwaIsrayeli bezweni lesethembiso kuthiwa kuningi okwakwenzeka endleleni abanye babeze bethi kwakungcono eGibhithe ngoba ezweni lobugqila ngoba ngendlela kwakuyinkinga ngayo impilo ke injalo ayizukusa la ufuna khona mawungena la emculweni siluleke nezingane ezisanda kufika nezazongena ngiyithathe lento ngiyithathe ngempilo yobungoma lento ikikuhluphekise nje ikufuna ubuke izwe mawuzoba isangoma kukhona into ephila kuwe umoya wakho ungakacaci kufanele ukulahlekelwe izinto eziningi ziqhele kuwe qhele nabangani bekubona abantu engathi nasemqondweni nawuhlakaniphile kanti khona lo moya onyakazayo osuku ungakaphumi ngendlela efanele mdla usuphuma bese iqala ke lento sekuyiyona yona ke iba njalo ke impilo
Ungathini insizweni eziningi kakhulu zama festival ezike ziniqashe nasensizweni nje kaMaskandi obamisene nazo zonke sikwazi ukuthi uyinqwele uhlanganisa zonke izinto nje eziningi ethinta ukubumbana kwabantu. Ungathini usuphetha nasebantwaneni abasha nje bafisa ukuthi bengene emculweni nakubo bonke abantu baseningizimu Afrika ngokunisupporta okungaka? Bengizothi mhlambe kuyinsizwa ezisikhandela imicimbi yama festival ngithi bafowethu ningadikibali, siyabonga kakhulu nisenza amadoda emzini yobaba ukuba sikwazi ukungena silengise oplastiki abagcwele isondlo sokuba ubaba emndenini, ngoba ngeke ube ubaba ngoba ingane uyizala noma unkosikazi ekuganile, kepha ubaba ngokuprovider okusuke kufanelekile okumele nokuyizinselelo okubhekene nawe. Kuba buhlungu indoda ungabi nawo amandla okungaphathi umngena endlini uzongena ekhaya phambi kwabantu abakho. Lento inkulu ngaphezulu kwale nina nicabangayo enisuke niyenza nonke futhi akekho futhi engimbuka kancane kulento. Ngize kuhulumeni nje qobo wakithi ngizothi njoba sabaculi hayi bakaMaskandi kuphela, bonke wonke music industry lento yobuculi niyibuke nijule ngayo ngoba abaculi bahamba nabantu abasebenza nabo. Lezi inkumbulo ezingaka emculweni kube anikho nina anilihlabi ikhwela entweni enizenzayo kuhulumeni, ngabe ziliphi labantu abangaka esihamba nabo esisebenza nabo? Ngoba mawuqashe uThokozani Langa noma uqashe ubani uhamba nabantu. Wonke umuntu usizo uyibreadwinner kubo kwabo, mayephiwe kumqondo ukuthi uzuka kawutholile kufuneka ayodla nezingane zakwabo. Uyabona simiyeke osuke engakucabangi lokho ejabulisa yena yedwa, kodwa lento ilekelela okukhulu kakhulu. Ngisho national kuhulumeni ngize la kulokhungane komasipala ngize ukuthi kubaluleke ngalendlela eyisimanga ukuthi le ndima nibuke nibhekisise isebenza umsebenzi omkhulu. Hayi ngalendlela omunye ngasho ukubona abanye abathi abayiboni kahle, ubona nje ukuthi ukungazi kufana nokungaboni. Kuyasetshenzwa lana, abantu laba bayazuza ngendlela efanele ukuthi wonke umuntu akwazi ukuqhubha impilo. Esithi ke noma ubani ngisho suke notho engehulumeni engebani mayenza okuthile akabathatha ababili abathathu abaculi ngisho emzini kayisenzane abaqasha abakhokhela abanika kanakho impilo iqhubeke. Angeke sifane mhlambe khona ukusebenzela ukuchoma, khona ukusebenzela ubuqiniso bobaba mawusuzazi inselelo zokuthi leli igama elithi baba lisho ukuthini. Lisho ukuthini leli gama nkosikazi wakho? Lisho ukuthini leli gama kuma wakho umzali? Lisho ukuthini enganeni emndenini? Uyabona limelwa ngani? Uyabona ke ubaba ngani, ubhuti ngani? Msuba ubhuti ngoba ubizeke emlonyeni. Kufuneka kunezinto oye uzimele uzenze izona eziqinisa nobuwena nesithunzi sakhe egcekeni ekhaya. Ingakho ke ngibahlanganisa bonke abahleli bemicimbi nohulumeni wonke imbali ukuthi lokho enikwenzayo kubalulekile. Asikhuthuze indawo thina noma sibuka ivoni yamaphoyisa siyabuka nje noma ingazongena ekhaya ngoba ayikho enye into esiyenzayo. Thina sibizelwe ngapha emculweni. Ngisho ungafica ithina elidala elirusile lapha kwaLanga. La qhamuka kulomculo noma ungabonani yonke into yakhona iyaqhamuka kulomculo yonke into. Ngisho ingane ezelwe khona ihlonipha kabi le ndaba yomculo ngoba iyazi ukuthi mina ngifundiswa ngisho esikoleni ngomculo. Akukho okunye okwenziwayo kuleli ikhaya. Ngisho ingane yakhona ilandela lapho, ingane iyayihlonipha into eyenziwa kubo, iyayihlonipha into eyikhulisile, iyayihlonipha into eyondlayo. Uyabona ngoba iyazi ukuthi la ikhaya siphila kanje, siphiliswa yilokhu. Ilawo enginawo sizwe sakithi. Siyalibonga uthando lweni, sisupporteni umculo nuthenge online ngendlela efanele, ningaphezi. Siyanithanda kakhulu bakithi, siyabonga. Awusibonge kakhulu besiphethe inqwele, siphethe igagu.
angazi ukuthi ngingathini. Uzolalelwa nendlebe ezwe. Kumnandi kwamculo, konke kuhle. Siyafisa ukuthi lezi insizwa nisupport nje zonke. Namhlanje besiphethe insizwa sila eDowntown estudio esikhulu. Siphethe insizwa somnandi sabeka njengekhekelenyosi madodawo. Sibonga kakhulu ukuthi asihloniphe singelutho nje sizingane ezincane kodwa ezithandayo okuhle ezihlonipha futhi. Siyabonga kakhulu. Mondesi Jobeka Matshana.